Okade kwenzeka laphana eThekwini eMoses Mabhida ePeople's Park. Umlando uqophekile. I-Mother of All Maskandi Festival ibe isikhipha uhla labantu namavoti ukuthi esephelele ame kanjani amavoti. So ukuwabuka ngokulandelana kwawo. Sibona laphana number 30 bekuyi uSikweletu ngamavoti awu-1970. uFalabo number 29 2080. Umkhulekelwa 2434. Number 27 Ezecalaha 2505. Number 26 Ukhaza 2771. Kube number 25 Bahube 2841. Kwalandela number 24 okube uMaganga Thishela ngamavoti awu-3441. Number 23 kube uye uqhosha ngokwenza kwakhe namavoti awu-3497. Number 22 kube uye uCebezeli uqeda umcimbi ngamavoti awu-3552. Number 21 kwaba uBhasini Lamula ngamavoti awu-3870. Number 20 kube Amageza Amahle ngamavoti awu-4059 ngaphezulu. Number 19 kube yibo abafana bakaMgqumeni Oskhevan ngo-4686. Number 18 isigora laphana uThandazane ngamavoti awu-5248. Number 17 DSD Dr. Khangelani Isilo Somaskandi uqoko awuluphi uqoko bathi luthola amavoti awu-5302. Number 16 kube uMuhle Zondo ngamavoti awu-5551. Mase ucheck-a laphana unumber 15 kube Imfezi Emnyama namavoti awu-6285. Number 14 Omhlaba Uhlangene ngamavoti awu-6527. kube iPhathas laphana uduma kahle kunumber 13 ngamavoti awu-6565. Number 13 okay. Number 12 uduma kahle ngathi ngiyamphina uduma kahle. Number 12 angazi noma ngijampa Omhlaba Uhlangene yini ngoba ngathi ngiphina uduma kahle. Kahle number 14 Omhlaba Uhlangene bana 6527. uduma kahle number 13 amavoti awu-6565. Number 12 Amavikela Mbuso eKaPotso 6867. Cha watholela amavoti bavote kakhulu abantu laphana. Kube uqala indaba ngamavoti awu-7066. Number 10 khona wabhala ipost laphana ku-Facebook khathi ukhuzana ethi angenele lo mcimbi wekhwantamu. Wathi nimtshele ukuthi animesabi. Lowo muntu loyo uphume unumber 10 ngamavoti awu-7117. Angazi ama-Red Nation enze njani lapha navele avotela uGadla akunankinga. Number 9 uye uGadla ngamavoti awu-7784. Number 8 kube uye uLaxaba ngamavoti awu-7864. Number 7 Amankonyane amavoti athi 8774. Number 6 Zinja Ziyamluma abe-11279. Number 5 kube Amawele kaMamchawe athi 11876. Number 4 Ivulandlela
inkosi yamagcokama uSicebe Mfukadlamini, ube namavoti awu-11,964. Number 3 kube kuye-ke uSolwazi ngamavoti awu-22,837. Number 2 kube uMenzi, one-album emnandi kakhulu ehamba kahle na-online. Enye ingoma zakhe siriche 5 million laphana ku-YouTube. Ube namavoti awu-68,721. Unumber 1 insizwa yalapha nenkandla, uLimit uMfukanala, onengoma asanda kuyikhipha ukuthi nivume kanjani, esina more than 1.3 million ama-views laphana ku-YouTube, elidayo futhi kwa-trending music songs laphana ku-YouTube, right? Lensizwa uLimit nala-ke ibe namavoti awu-152,886. Wamuka nalo-ke iQuantum, okungokwesibili-ke kumukeliswa iQuantum kulo mcimbi we-Mother of All Maskandi Festival. Zibe khona-ke iy'nkinga-ke ey'bekhona njengayo yonke-ke imicimbi-ke ehlale iba nezinto ey'thize, kodwa lezo nkinganyana asithembe ukuthi into abagcine bekwazile ukuthi beyilungise. Abantu abasuke belaphana bebhizi nomcimbi akulula bebuye phansi bezo-check ukuthi isimo makungena ogeyithini sibe kanjani, kodwa-ke kubuka ngathi mhlawumbe kugcine sekuhamba kahle futhi ekugcina kosuku. Ilokho-ke sikubongayo nesikufunayo ukuthi umcimbi wamaskandi uhambe kahle kakhulu. So sime kanjalo-ke iy'nombolo, amavoti ame kanjalo. ULimit ukhale wemuka-ke neQuantum, ngumuntu wesibili ukuthi awine iQuantum after uGatsheni, uMr Hit After Hit, igagla sophongolo. Insizwa ibine-golden hour laphana kwi-Mother of All Maskandi Festival, waphefoma iy'ngoma ey'namanoni ezimnandi kakhulu, wahlanya iy'hlwele, wachaza inkundla. So yiyo-ke imiphumela le ime nje kanje esikhonfemiwe. Sibonge kubona bonke-ke abathola ithuba lokuthi bevote, nabantu abakwazile ukufika emncintiswaneni, emcimbini kusuka kwi-top 30, ngoba i-top 30 iqale ngo-3 emini izolo, bekuyi-Saturday. Le video iphuma-ke shuthi kube sekuthangi-ke lapho nge-Saturday kuzi-5. Lo mcimbi-ke uhambe kahle kakhulu, abantu kade befikile kushisa nelanga. Ngapha-ke kubuye kusatshelwe ukuthi nayo imvula izobashaya, kodwa-ke bona imvula ayiphazamisanga kakhulu. Sibonga kakhulu, kade-ke sikhuluma nalo mcimbi, sini-update ngazo zonke izinto. Siyabonga-ke ukubona nabantu-ke ade bengenile-ke bengela umncintiswana, abantu abanjengoGadla, abantu abanjengomhlabuhlangene, oSminoff of Ezemnyama, o-DSD, oMageza Amahle, oCevuzile, oQhosha, ezeChalaha, nobani, noKhazi. Abanye sibajwayele ukubabona ey'ntweni esibalindele sohle sibabona, kodwa kuyajabulisa nje ukubona labo bantu labo besekhona besayibambile. Sibonga kakhulu ithuba, umcimbi ube muhle, uhambe kahle kakhulu. Sibabongele bonke abawinile, abamukelisiwe, oMenzi noSolwazi kanye noLimit okuhamba neQuantum. Sibonga kakhulu, nisalahle.